Praise the Lord. Hallelujah. Ayibonga inkosi esizweni sithi zonke ziqhibeke sonke eba kuyachabalala konke kuthi chabalala zonke ziqhibeke zonke Oh yes, Lord. Jesus. Sanbonane Dankeni nje. Oh hallelujah. Ayibo sanbonane Dankeni nje. Hallelujah. Ay sanbonane. Oh hallelujah. Ay sanbonane Dankeni nje. Hallelujah. Awushayela umakhelwane izandla zisawubona umakhelwane wenze kahle. Wafika nawe in the name of Jesus Christ. Number 2. Molo makhelwane. Ithi sawubona makhelwane. Sawubona makhelwane. Ngipha nje i-Twitter ku number 2. Ngipha nje i-Twitter Rihanna loyo ngipha nje i-Twitter mfowethu. Nemedia yakho in the name of Jesus Christ. Sanibonane Duncan, thank you. Hallelujah. Awunikeza umakhelwane high five futhi umuhle makhelwane wenze kahle. Wafika nawe endaweni yase Duncan. Alibonga igama likaKristu Jesu. Ithi makhelwane siku open air sizokhonza uNkulunkulu. Ithi makhi. Awu mangakhuluma nani niphethe ama mic athana makhi. Wenze kahle wafika nawe. Thank you Lord Jesus. Siyabingelela kakhulu endaweni yase Duncan. Sibingelela bonke ubuholi bakule ndawo. Omama obaba insizwa intombi nabancane. Egameni likaNkosi yethu enguKristu Jesu sanibonani nje. Hallelujah. Siyabingelela kakhulu nabahlalele besemakhaya. Siyabingelela nabasibuka ku Facebook ngoba le nkonzo i-live.
In case besenikhohliwe bafowethu i-live niyabuka umhlaba wonke. Jesus. Siyabingelela kakhulu egameni likaKristu Jesu. Hallelujah. Siyabingelela ecar wash abafowethu bebhizi lapha bewasha iy'moto. Siyabingelela sizeni nento eyodwa endaweni yaseDuncan. Sizomemezela nje ukuthi kukhona inkosi ekhona. Sizomemezela nje ukuthi kukhona uJesu okhona. uJesu ofika mase kwenzeka izinto ebekuthiwa ngesenzeka. uJesu ofika qaqaka ibopho. uJesu ovula la kuvaleke khona. Sanibonani nje. Hallelujah. Jesus. Ayibo sanibonani nje. Hallelujah. Alibonke igama likaJesu. Ngiyakholwa ke ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu, very soft prophet, uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Alibonke igama lenkosi uJesu. Wakapakisi ke kongangazi noqala kokungibona. In the name of Jesus Christ. Njekafushane nje abangcwele ngiyafisa umuzi waseDuncan sithi uwehluka selana nje ngezwi likaNkulunkulu sithi udla izwi likaNkulunkulu mase siyahlukana kafushane nje. In the mighty name of Jesus Christ. Alibongwe igama likaNkulunkulu. Incwadi ke kaMark chapter number 10 verse number 46. Ngiyacela ke otholithenda lokuthi efunde esilekelela nje egameni likaKristu Jesu. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Keni zilidi ba aso. Karaba kado shantali mahazeli di anonze. Heli bakadia no sale bakadaya. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. See tembewe ena uluncedo wethu bafowethu singasho kangcono nje sithembe wena ke sithembe uluncedo lwethu sithembe wena yabo sithembe Jesu uluncedo lwethu Baba siyahluleka siyahluleka awumokwethu awuthatha indawo yakho Baba siyahluleka siyahluleka awumokwethu ngakho Baba thatha indawo yakho sithembe wena ke bafowethu uluncedo lwethu Baba siyahluleka ke siyahluleka ngokwethu thatha indawo yakho Jesu funda elini hanza lidi brahaso kemaha keleri hanza nizo brakade. Verse number 46, chapter 10, Mark, verse number 46. Thank you, Lord Jesus. This way. The book of Mark chapter 10. Yes. Verse 46. This is the English version. Yeah. And they came to Jericho. And as he went out of Jericho,
with his disciples and a great number of people. Blind Bartimaeus, the son of